Zanele, yayin. Yebo manje singaye nayisha ngibani. Hayi ungayini la impela zami sezomile ngicela usikhiphe fencing. Abana amantsela esikhiphe lezi mina ngibeka la endport ngiyahamba. Hayi Zanele simbahlini ngine impahla lezi nje izifew la kuphela. Ngikhona mina ngijahile mina khona manje mina manje. Yey ayinele impahla lezi. Mama Zanele akafuni kayini washing ngiyayina khona manje. Yebo Zanele ngiyena ayina le washing. Mama ngijahile. Ayisebenzi mina ukuthi ujahile. Ayina le washing wangidayela mina manje sa. Umuntu omdala la endlini umuntu omele wayini. Ngihlalisi. Yathatha. And then the show ukuthi ayina sebespreka afuna ukubona kagobekile la. Mina ngijela. Mama uzanele ufuna ukungishisa. Azazi ngizokukhaza ngalamaza bilayo. Ngangikali mina Zanele. Take my ass. Take. Ubani manje umuntu othi pizza am la endlini. Ngathanda ukusukela la phindile futhi. Why would the pizza have ngicela ukuthi useyini umndeni wonke le pizza? Pizza umndeni. Pizza umndeni kanjani i-small pizza lo uyayibona? Ngiwadle wonke ama-slice ayi-5 ayi-6 leli. Fona awurahamba chef awumkhopolo. So la ma-slice ayi-4 ayi-5 lo idla manje sina usile ini. Yo ayizoba right shem. Njengoba ngathi ukunuka le pizza yami. Sothatha ke. Bheka manje kusena next la sengistimala for into engekho. Enza ukuthi awusebenzi. Hayi kathina phindile. Yabo soma ngitshela ukuthi izolo uyile wangitshela ukuthi hayi yena zangazi ngibona umunye umuntu okay emancane nemancane hayi ngitshela ngizwe kwaphezulu ngiyaqala ngithinta mina into lekhona ngiyasuka mangisa yini ngiyakasa mana ufundisa fonini lana wena Zanele simela kancane sase ngiyanyisa wena uyokumphathela wena ngoba nje uzoshara mina phindile kanti yini ufuna ukungidina ngamabomu ne ayibo yini manje ayibo wayiphuza kanjalo yenza umsindo ayibo itela shisa naye ngikwazi ukuphuza itela bandayo manje ke wangameli ke kusephona usikhohle uNkulunkulu every time Zanele bakethi sishabe mele sithi how high awuphumeki mina Zanele shem la kusebenza ukuhlukane nami sho hayathina shem phindile yini hayi mina hambe kamera nophuza itela lakho khona lapho yerungibangela mina umsindo hayi ke sakakhulumile uJesu ungcona hamba ngozibulala uyaza dina uyatheka ses bathungi bara zamza nyamalala manje zikuphi hayibo isikhibe sami sigreen lela sekhethamza avele zanyamalala bathungi zikuphi le impahla hayibo umshini ongakenzalani la ufuna yabona ke mandisi yini uqhubela nipereza ezintsha ukuthi ukuvula wadrophela ngathini inkinga yakho hayi ngifuna afishe tweet nje bese khona namhlanje yabe ngiphumela abangani bami wayi ungishayeli kabi andicela kuba lesi sikibe sekani iqhukile awunazi impahla zakho wophi ingene wadrophela ngathini inkinga yakho hayi Zanele uyabuza mina nazi impahla ezinhle kanti wayi wena selfish ngiyabona na uvula amakhabethe wami khipha izinto zakho mina ngithethisa angishwele kabi mina kaze ngicela izinto zakho ngayicelanga mina ngithinti mina izinto zakho khumula leyo lena jacket kanti manje ngikhumula manje ngigqoke ini manje mina khumula leyo ratha ngambhoki mina mandisi ngangidini manje ufuna ukushaya ngehang hayi ngathatha yes sis yawaza nginyanyisa azi abo yini manje ngene lapho ubhathe mbele entilanga lonke wena ngalo ukuthi gese ke mina senjela lapho ufuna bathi Zanele siyaxupha awukho ngqona ngibona mina ukuthi inkinga yini la kodwa ubhathe kanoid hayi yabo yes sizima ufuna ukuthi nasigile la wayi ngikho ngathi ngibopaka idino disturb la ngaphandle ngihamba vele mina wona megqambi ayiphuma vele yes uyaza pho ya njengazole bakakhuluma amaphephi wena mangitshela mina ngithi izisha mina la mina nakusineka lapho ngidlala nokuthi takuthi neseni izisha la khona ziceda lezisha nganangipho awungathethi phela sina Zanele sisadla la kanti inkinga yakho awusimela kancane ningathi ngingathethisa ngoba uzolothola izisha zeChristmas la and umuntu omele agqize izisha namhlanje lethana lezo zisha manje yakashira uphinde kuswela siceda ukudle kakuba ngisitefe sho yabona manje lezo zisha nasi umuntu nomuntu uzogeza izisha zakhe yo hayi khashem bekani lapho ufuna ubeka kuphi ekhanda lami phezulu bekani lapho ekhabetheni yazambala lapenda Zanele yini la ungishwela kabi wangakwazi ukuqoqoda ibengquni wangafaka ngaphezulu manje bezumela ukuthi ukubuza ufaka phezulu kanti yini manje hayibo white man 34 sabuka South Africa 34 la kuthi nami ngifaka phezulu aphuma phinte lambo na Zanele sho phindile thandeka nomhlo babizelana evela phapha yebo yini hayi mandisa wazoba yinja yazwa andisa angeke uyihlaze yazi wena yohlukana nomphefumulo wami ushise phafa phisa muzayizani hayi nangiphoqa angifuni
Hayi ndifana naye azange ashithi profile picture yakhe ibephepha. Angifuni. Manje sishada nina ngoto mani useless. Manje ufuna ukudubula. Uthi ngene shutdown. Manje ufuna ukudubula. Hey, ngicela ukunganisaba le. Hayi Zanele ngidubula ngempela. Dala imnelelanga. Shintsha. Uyamdubula Zanele. Wena Zanele bese sitamtshisa kuphela wamele umdubule. Lapho sengishintshile. Manje profile picture. Angathi isona siphephuli. Manje ngagama mangabe ngisendele isona siphephuli asingaqala ukuthi shintshe. Yo. Ngisendele. Shintsha. Ya sengiyenzile. Phinde ngibheke kabena. Ngasikahle. Hebo. Ibu sapa weyami namanoodles manje ngilambe kanje. Mama ndisa. Yebo yini manje Zanele? Wawudle noodles abakashiyelanga wena. Abo mina athanda noodles efridge bengilambile mangilambile ngezini. Mawulambile izinto abakho noodles ngiyabona ukuthi ukudla kwabanye abantu makazanele wawe ungacabashi mina mancane ayona it's an over exaggeration abo ngisefonini wawumela ngani. Yimi utathini la noodles anefona ngamphindi thengi anything labo lethi umuntu ukuthi uzozibona ngitshwela kamini. Hayi shomela wabe ngisho uzona. Lokho yakhe makabe nazinto ayifuna wakaphumekisa ke lokushela umsenzeni kodwa awasima nethu. Hawu iyana exactly. Mhleli lapho Thandeka. Mhleli kuphi? La hleli khona induna yakho. Yabona ungihlola ngibona mina igama lakho la ngihleli khona mase. Manje sizojela Thandeka ukuthi ngihleli la. Hayi angifaki mina ngendawo ngazi next. Ngihlala kule sofa lifrina. Angifuni wabe nebongahleli kule sofa akho ukuhlala la mina bengihleli khona. Awuyahlanya ke yo. Ngijwayele kabi uthi mina Thandeka afuna ukuthi ngize ngifake impama. Suka lapha hayi calcium yo. Sure. Phindile ukhiphe laptop echajeni. Iyana ngifuna ukubona ama-video hayi. Laptop ithatha isikhathi ukushaja nakumele ngibe lo mangivuke ekuseni ngicela ukuthi ubisele echajeni tu. Ya ambara nokuthi lo cabanga ngizobisela echajeni mangiqeda. Eyami le laptop asisheka nasihamba ufuna ukucela. Hawu eyami nedaleko lokuyithatha. Yo ha cha shema uzaqhama le laptop yakho uyi-white sugar. Sure. Hayibo Zanele yini wangithusa ngoba ngisho umuntu ufuna ukulala la ubona isikhathi 3 manje isikhathi 3 ngingena phela lapho angayikona ngilele ngizavana nomnyango kodwa mina still ngiyakuzwa hasa phela vile ukuthi ngivile ukuthi uzobulelanga xa shwele kabi imali zithela manje ngifuna ukulala isikhathi 3 wasavuka nesasa time ngifuna imali zokudla ngilambile ayangandisa hayi awucabangela abanye abantu ahleli wala endlini awungangidini mina ngifuna ukulala ngize ngibuye futhi la uzola nami hayi cha yazadini lona